Hawu, wemshana. Wakhithika uhle komuntu wesifazane ebona indoda yini kwenze njani? Bale kuthenza izolo. Intengenza izolo. Intoni leyo? Yazi malume wenzeni? Ubani? Hey malume, hey. Phela la uvela khona malume, hey. Hamba la. Oh namshana. Yingakho nje umntwana wami ngivuke ngathi bukhandwa ngamatshe ngathi ungenze nje. La malume uyabhayiza. Uyabhayiza. Ngabe kodwa ngijwayele kodwa. Malume phela ngithethise mina. Hayi. Ngathi ubona ngihlekela sobona wena ukugibela ekhanda. Hayi no, ngivalele toilet wena. Hayi mshana ngaxolisa mshana. Solanda imithi. Vele wena ukuhlolele ba. Wemshana. Sisuka yonke le ndawo sizofika la uthulile songibuza udodza ngifela uyasine. Xolisa mshana, ngiyaxolisa mshana wami. Hawu, oh hayi. Vele wathi hayi wena mshana. Yini imbane zabantu bakhokha ngenkomo abantu kodwa inkomo zike emakhaya mshana. Ayisambe malume. Siyofuna umyeza. Hayi. Wena wahlala uthi wena ihlala isuthi man. But uhlezi ukhala ngokulamba la kumina ngazi. Noma mina understand. Hlala isuthi kodwa uyalamba. Hayi uhlezi ngisuthi. Hlala isuthi. Wena imathuli nawe ayizonto. Hlala usuthi masuyinentsisa hlala usuthi. Yabo uhlezi usuthi kodwa wena uhlezi ulambile. Phela ingoba lapha kaShembe mfethu. Amadoda abiza kanjalo abafana bakhona kaShembe. Oh nihlala enisuthi. Yeka kodwa ke yathi ngikubuza umbuzo olule ozokuhlulela ukuphendula. Alright, awubuza mina uyazi nawe always awu. Okay. Ubani obhenga kakhulu uScott noma Phuma? Awu. Umuzo obvious, uScott ndoda. Awuphenda. Wathi ukuhleka manje. Man, no man, awuphenda. Ngithi mina ubani obhenga kakhulu uScott noma Phuma? Hey, yo man, ngeke man. Hey. Uyibona ukuthi into eyodwa le lento ehleli isuthi le. Lento ehleli. Nami indaba zoScott noma Phuma la. Sidale zona iScott ingoma zaScott nezamaphuma ngephasi yapho sidansele boy there. Wathi ubona senimuslim. Abantu sisangalawo lokho uphuza utshwala. Simoni. Yo man, igazi lenkosi man. Yakuzwa boy. Hey, kodwa kuwena okay. Yeah, you know it, boy.